Hello guys and welcome back to my YouTube channel. My name is Silo. Please don't forget to subscribe, like and also share this video. Makhumalo Mseleku has once again managed to get people talking about her and Musa Mseleku after she shared a message that she never deprives her polygamous husband of itloflof, you guys, and gave ladies advice as to never deprive their other halves of iklansi. Now, people came for her in the comment section saying she could not keep Musa Mseleku all to herself despite giving him all the actions in bed, you guys. So this is what Makhumalo shared on TikTok. Please subscribe if you have not yet done so. So here's the video. Bamba Sputome. If you have a partner, you are married, you are engaged to marry, never ever deprive your partner ucansi. Iwizwa ngami ke leyo umakoti omfana. Never ever deprive your partner ucansi. If there is one thing I know, eyisichitho kuma relationships ukudeprive ucansi when you need it the most. Never ever deprive your partner sex. Uma ngabe lento ucabanga ukuthi iwumdlalo lalela, even in the Bible kwathi ungamthukutheleli kuze kushona ilanga, ungalali nje usathukuthela. I think ingoba uNkulunkulu knew ukuthi uma usufika ekamereni noma ngabe benithukuthelene enixabene kangakanani, but ikamero indawo yokwenza uthando. Ucansi ukwenza uthando liyayiqinisa relationship bafowethu. Ngekumbambe ngocansi, ngekumenze futhi a better man ngokumnikezela ucansi all the time or as and when edinga. Kodwa I can promise you ukuthi lidlala a role enkulu eqiniseni i relationship, eqiniseni umshado. Uhlala nomuntu onga complain ngawe, othokozile ngawe. If he decides ukwenza otherwise, uzobe kodwa wena kuwena ngaphakathi unayo into yokuthi mina ngikwenze konke kwami njengomuntu wesifazane, njengonkosikazi, njengopartner wakhe, ukuthi ajabule la ekhaya, akahanjiswanga indlala, akukho engicontribute ngakho, ayikho into eyenziwe yimina emenza ukuthi aqhubekele phambili or kodwa uhlulwe inyama yakhe, uhlulwe izivumelwano awazenza yena, uhlulwe ukuthembeka ngokwakhe. So ayizuba khona ke lento yokuthi uhlale manje miserable, thinking that you are not enough, thinking ukuthi awumanelisi, thinking ukuthi akakufind attractive, thinking ukuthi mhlambe khona into ongayenzi kahle. Sukela namhlanje going forward yenza lento engiyishoyo, uyohlezi wazi ukuthi akukho kuwena ocontribute ngakho okumenza abe umuntu ongathembekile kuwena nongaziphethe kahle, nophula izimiso nezithembiso enisuke nithembisene zona. So imini umakoti womfana, less sizosebenza, mina siyasebenza, nawe ngiyakuthembisa sizosebenza. Iside lo mfana